Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Namanje usashaqekile umndeni othole unodoli ethuneni lehlobo sawo osanda nokusingcwaba ngenyanga edlule eHagalebe ngaphandle kwaseThoho Oyando eLimpopo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibola khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngiyacela usilandele ku Instagram @zwide_media. Ufuna izimpendulo umndeni waseLimpopo osanda nakumba iliba lehlobo sawo sanda nakusifihla emavikini amabili ayedlule. Bathole unodoli esikhundleni sokuthola umzimba. Ilungu lomndeni elibe ne-interview nenye yemsakazo uJonas Motiva litshele lo msakazo ukuthi umfanyana oyilungu lomndeni obeneminyaka engu-18 uvele wagula ngokukhulu ukuzuma futhi nokugula bekumphethe bebengaqondi beumndeni. Bathi lo mfanyana ubephupha izinto ezingaqondakala. Uthi ubebona isigodi esinezinalithi ezahlukahlukene futhi ehujwa nangabantu. Bathe umfanyana ogule isikashana kwase kuthi ngoMathi wavele washona beumndeni bengazelele. Babe sebekhetha ukusigcina isidumbu sakhe ekhaya amahora amaningana ngoba umfana ubenza okungajwayelekile. Bathi umfana ubeshisa futhi umzimba wakhe ulokhu uthambile. Umuntu ke ngokujwayelekile uma eshonile bathi umzimba uvele ubande maqede uqine, kodwa kubona ubengakwenzi lokho. Bebelokhu bezitshela ukuthi uzovuka njengoba ubenakho ukuquleka aphinde evuke. Bathathe amaviki amabili ngaphambi kokuba umfanyana bekuthathe isinqumo sokumhamba emakhazeni. Emva kwenyanga bebese bekhetha ukumngcwaba ngoba bebona ukuthi akavuki, kodwa ubelokhu umzimba ushisa. Kuthe emva kokungcwatshwa bebelokhu bephupha amaphupho angaqondakali. Bebese bekhetha ukuhamba beyomba isidumbu sakhe bebona ukuthi ngempela ngabe ukhona na engcwabeni. Bathole ismanga bathe bemba nje bathola unodoli engcwabeni esikhundleni somzimba lo abawungcwaba. Bathe bomndeni ke bazozama ngokusemandleni ukuhamba abalaphi bendabuko ukuze bekwazi ukusiza umfana njengoba bekholelwa ukuthi uthwetshuliwe use umkhovu la akho. Umunye wabalaphi bendabuko uSangoma Nzama Maluleke uthe umndeni wakaMathiva nje awukaze wangcwaba isidumbu. Umuthi lo wasetshenziswa ukuthi bebone ngathi isidumbu vele kwakuvele kusetshenziswa umuthi onamandla ukuthi kuthwetshulwe umfana wabo. Bona bangcwaba wona lonodoli abawutholile, kepha babethi baziswe ngomuthi ukuthi bebone ngathi isidumbu sakhe umfanyana. Uthe yize noma kuzoba nzima ukuthi umfana abuye, kodwa uma bengathola umelaphi wendabuko nomuthi onamandla bengakhona ukumbuyisa umfana njengoba ethwetshuliwe wenziwa umkhovu. Bafethu ke abantu basale bemangele emva kwaso lesigameko. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lodaba. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo. Ungakhohlwa ukusilandela ku Instagram @zwide_media.